Ithimba lezenhlekelele liqhubekile nokucingana namhlanje lihambisana nezinja ezihogela umkhondo. Izinhlangano zomphakathi, abamele amabandla kanye nemindeni yezihlobo ezingakatholakali bebenkanise eduze kwemhosha ngethemba lokuthi kukhona okuzovela. Sikhona amabandla, if anyone needs to talk to someone or a prayer or any kind of medical attention, ungasondeza kwabezempilakahle, and we're also present njengesonto. Owengamele ezokubusa nokubambisana neindaba zomdabu Kwazulu Natal uhambele le ndawo eyohlola umonakalo. Uthi baningi abantu abangakatholakali kwAbanyamalele. Kusukela ngobusuku ngemhla 25 kuqalwa ukubheka kwabantu abadukile kuthatholakale abawu7. Kulowo 7 abanye baphuma emndenini owodwa kaMsimanga, abawu3 batholakele kodwa kusekhona omunye u3 wakhona futhi osalahlekile nomunye oyisihlobo. Bebehamba ngebhaki bonke labo bewu9 phakathi ebhakini. Imndeni inxuswe ukuthi ingabeki impilo yayo engcupheni ngokuzicingela ihlobo zayo emhosheni. And we widening the search area today, making sure that where we stopped yesterday, we just giving a bit extra area from the floodplain that we had was massive. Yeah. So we're gonna just widen it. Isimo sezulu sisesibi namanje kwexwayiswe abantu ukuthi baqaphele.